ofundisayo uVabakshni Maharaj. Asithi ukuthi sisiphetha kuhambo lwethu lanamuhla sisebenza ngama probability. Asithi manje ukuthi ukubuyela emuva kancanyana sithi ukukhuluma kabanzi nge-random variable. Besikade ungazama ukuphenya futhi kunama video nje ambalwa esiwenzile ngama-random variables, kodwa-ke sizothi ukuthi uzikhumbuza kancane kule video yethu. Into ebuye eyayibuye ingixakazise ngama-random variables ukuthi i-variable manje iba random kanjani. U-random ukusho ukuthi nje into evene yaqhamuka nje noma into engevene yafika nje. Ingixakazisa kakhulu ukuthi uyakhuluma ama-variable ukuthi wawungathi okay u-x njengoba ngibhalile lapha u-x plus 3 = 7, u-x wethi variable kumele sithole wona, no-y kumele sithole wona. Manje indaba ye-random variable sisiveseni sibe nento kanje. Buka-ke sinophawu olukhulu luka x. Lolo phawu olukhulu luka x linokusipha lapha phezulu ukuthi uhambo lwethu, ngizobhalela ngapha, uhambo lwethu ngaba ukuthi into usuka ku-3 uya ku-4 noma ku-0 uya ku-2 kanjalo kanjalo. Ngizokubhalela ngendlela ejwayela ukubukeka ngayo i-random variable yethu. Asithi mhlawumbe uyahlawumbisa ukuthi engabe kuzonetha yini ensukwini elandelayo. Hayi mina kuyanetha kuyimanje sikhuluma. Asithi uzama ukuhlawumbisa ukuthi kuzonetha yini kusasa. Ubhala lapha phezulu u1 no0. Uyabona lapha phezulu ngibhala ukuthi kuzonetha. Enzansi ngibhala ukuthi akuzunetha. I-random variable yethu le isikhombisa ukuthi ke banjani amathuba phezulu kuzonetha mhlawumbe phela kube namathuba ngezansi ukuthi kungenzeka kube njani, kungenzeka kube njani, kunganethi. I-random ma-random variables ke lawo. Akukhethi ke phela inamba ukuthi njengoba bengibhale u1 no0 kungenzeka ukuthi kube u20 no160, kungenzeka ukuthi kube u39. Akukhethi kakhulu. Kodwa indaba nzani zokuhlawumbisa. Asenze izibonelo ezochaza kangconywana lokho esikhuluma ngakho ukuze singabi njani, singabi sesidideka. Asithi ke naluphawu lwami le-random variable lethu sibamba ngo-x. Ncase sengivusene ngahliphiliza nje angisasusi. Asithi ngifunana nokuthi zingaki inombolo ezibheke phezulu uma ngitshinga phezulu i-flare yami ngiyisa phezulu. Sithi ngine-flare eveza inamba. Leyo flare yami eveza inamba uma ngishonisa phezulu mase zibuya njengani kunjengehlanu. Uyabona into enjalo sothatha kanjalo njengemali. Bangishonisa phezulu bayibuya iza ngezansi ihlanu sami. Ubuso ngibtholayo nabo bangase ngibhale ngendlela ama-random variables ngawu1 phezulu u0 ngezansi kusho ukuthi ngithole uheads onjani, heads owodwa ngase no tails ngangathola tails. Kuzama ukuhlawumbisa noma ukuqhathanisa into njengalezo. Uyabona ukuthi umsebenzi wakho noma ukwenza kwakho ilokhuzana ukwazi ama-probability kuyakusiza kakhulu futhi nokuthi wazi kangconywana nangendaba zama-random variables. Asibone badlulela ngapha. Thingbo ukuthi sizohamba sifike kanjani. Ngizothi ngizothi angichazela amagama omabili. Uma usebenza ngama-random variables ke kuzohambe kufike la kuzomela ukhumbule noma uzwisise kahle ngendaba yani yalamagama omabili engiwabhale lapha. Ngizokuchazela wona discrete no inferential. U-discrete uchaza zonke lezi zinto kade yabona lezi zinto esiloke sizibuka la. Incazelo zama-variables lawo esisebenza ngawo. U-discrete ke loyo
U-continuous ke usuke usho ukuthi ngqo noma kuyaqhubeka uthi ngibhale la isibonelo. Ususho ukuthi ngqo noma kuyaqhubeka. Athi ngithi usukusho inamba eqonde ngqo yako ukuphenduka kwesihlanu sami ukuthi kube kungakanani noma kuvele kangakanani uheads. Ya u-continuous usuke ufuna ukukhuluma ngento eqonde ngqo. Asibone la bangibhala mhlambe inombolo njengesibonelo. Usuke ufuna ukukhuluma ngento enjengalezi. Usuke ufuna ukukhuluma ngento eziveza umphumela ukuthi u7 point bani ngqo u2 point bani ngqo. Yabona isibonelo ngizama ukusenza u1.1 ngqo basuke yabo noma kuyadlulela lapho kuyapi kusuke kufuna ukuzwa into enjengaleyo. Yini enye singathi ukuthi ukuyibhekisisa kahle kahle kwama random variables ethu phambi kokuba senze izibalo esezinokukhula khula. Asithi ngino 0 ngibe no half no 1 lapha. Sengibuyele kwamagama ethu ngiyozama ukukhombisa ukuthi mhlambe liphi engizogxila kulo. Ngizise nangapha. Ngithi u-discrete la u-continue yes sizikhumbuze ama-random. Ungakhohlwa lo RV ngubhalela ukuthini? Ubhalele u-random variables. Ungabe usuthuka usuyitshela ukuthi ngayibhala into engazwakali noma into engabonakali. Thike ngizenzele isibonelo ngithi ngifunana nenombolo ukuthi zingaki noma ekudlaleni amadayisi ami. Mangaka amadayisi engithengwa phonsa atholakala ebheke phansi. Ngizama ukuthola lokho. Thola ukuthi mangaki amapointi engizame ukuwaphonsa ngawathole njani ebheke phansi. Athi ngidlalele nje ngizidwebele umdwebo wami. Qale la ngithi 1 2 3 4 5 6 ngubambe lapha ya ku6. Uma sengubambile ke lapho ku6 thingbo ngubambile lapha ya ku6 ngithi 1/6 ngidlilele the 1/6 ngubambe lapha nangala ngadlulela kangithanda ngiyafaka aqonde kahle kodwa bandla akufani kwesinye isikhathi base ngitatazela isikhathi sesingidla sengidweba into ezingabonakali kahle kahle namabhokisi ami ama triangle ama ashona le phezulu ahamba 1 2 3 6 sengibone ke la sengizozama ukudweba isibonelo noma sengizosibhalela isibonelo ngithi 1/0 ma probability emi okusho ukuthi 1 mangase nguthola uheads base ngithi 1 uma ngase ngingawutholi uheads. Ngidlulele ngithi nginyuse ngapha. Uma nginyusile ngapha ngithi kwandisa nangalo ngithi ngidwebe nje umdwebo omncanyana 1 no 2 ngabe ngudwebe kanjalo ekube lesa sibonelo sambe kumele ngisikhiphele umdwebo uthi ngiboba ngase kuthiwe ngenze esinye isibonelo yabona ukuthi usikhiphela umdwebo walula kanjani lesana beku1 no 0 ngawusikhiphela ama rectangle akhona nakhona 1 no 0 kalula nje kamnandi kanjalo ayikho into edinga ukukhalelwa lapho. Ngathi 1 la it's over 6 vale ngivule ngala ngithi 2 base ngiyavula nangala ngithi 3 ngivulele esinye ngala 4 yabona ke sengigijima isikhathi sengidla manje ngithi 5 uthiwa ngisawufakelanga akungenani siyazi ukuthi nawo ungabe khona 6 sithi umude kangaka u6
Sizama ukubhekana ama-probability noma siyahlawumbisa ukuthi uma ngase siyathi uyawudlala umdlalo wethu, ngithi ngiyawudlala umdlalo wami wesihlanu leso noma ngawuthi uranda akulutho. Uma udlala amathuba okuthola uheads mangaki kanye namathuba ongawutholi uheads wona nawo angaba mangaki. Ngithi ngidlulele ngo-2/6 ngobani? Ngoba uyabona ukuthi u-2 usole singawufakanga wona sisebenzela ngawo, singathi 2/6. Lana ngizama ukuveza nje ibonelo noma singasasebenzi ngemibuzo eqondile noma ngempendulo eqondile, sizama ukuveza nje ibonelo ukuthi singafinyelela entweni ethini. Ngathi P sithi 6 kithi sisebenza ngo-6 vele iy'namba zethu zigcina ku-6 ingakho sithi sidlala ngo-x wethu wa-6 sithi no-1/3 x wethu ungahamba ufikelele phi uyofinyelela ku-5 ukuthanda ungadlulela sithi ngithi ukugqamisa ngalaphaya ngoba bese ngithe x u-greater noma equal to 5 bangithanda ngathi 1/6 plus 2/6 usipha u-3/6 okusipha bani u-1/5 futhi uma sithandele ukusebenza kalokho. Uyakubona ukuthi kuba into elula futhi ekusebenzekayo ngayo noma ejabulisayo. Ngizothi-ke ngikududuze ngithi nje qhubeka wenze ibonelo udlale ngama-random variables kuzokusiza kakhulu ekwazini kangconywana futhi nangama-probability kuzokusiza kakhulu ukuthi wenze into enjengalezi. Ungabuyela nakwamanye amavidiyo la sikhuluma kabanzi ngama-random variables.